Sanibonani kumhlaba wonke izwe lonke jikelele. Udokotela Ngonyama lokhulumayo abaqala kumbona namhlanje. Abanye ngiyathemba sebeyamazi. Bajwayele ukungibona noma nabanye sebafika la ekhaya. Lapha ngithi ngizothulela kakhulu abantu ikhambi okuyilona esihlale phansi sajula saphuma nalo. Okuyikhambi ke elibasiza kakhulu abantu. Basiza kakhulu abantu la ekhaya. Kunekhambi elithiwa igama lawo Mavula. Leli khambi okuba ikhambi nje eliyimbiza elifana nembiza eliphuzwayo. Leli khambi liyakusiza kakhulu, liyasiqosha isilwane liphinde likhiphe isichitho kuwena bese livula inhlahla kuwena egazini. Igama lalo uMavula. Engithi wonke umuntu odingayo leli khambi noma wonke umuntu okhalayo inkinga lezi nkinga engisengiyibalile ezenziwa leli khambi akaxhume athathe inamba abhale kwaThapha, uzobhala igama lakhe nesibongo nendawo akuyona ukuthi senzele ukuthi ikhambi nawe lapho khona ulithole. Abala eGoli beze lapha esigodlweni bofike balithole kule ndawo. Ikhambi ekuyilona lisiza abantu kakhulu leli khambi. Ngithi nawe lapho khona sukuma nawe ungahlali ungasali abantu beyithola lento bephumelela. Leli khambi oba ngelixoxa isilwane liphinde livule inhlahla likhiphe isichitho kuwena. Okuyokusiza ukuthi uthole nawe leli khambi. OseGoli akalandele ezeJimistini ethatha inamba la ekhaya phone eze lapha eJimistini ezoyithola lamathupha lapha esigodlweni. Limsize ungaba abantu besizakala wena usale ngemuva. Likhona leli khambi bese ngiza lapha kakhulu nakho lolu ukhamba lolu kakhulukazi la sebenza kakhulu ezinyangeni engeke ngibenzele abantu umuthi wokhamba. Kunomuthi engiwenzayo okuwumuthi wokhamba okuyiwona umuthi owenza ukuthi inyanga ingasokoli noma inyanga ingalambi. Lo muthi masuwenza uhlala unemali phakathi njengoba ubona nje kunemali ehlala lapha phakathi engayikhiphi le mali esingayithini noma ngabe imali yalekhaya siyakhishwa la ayikhishwa le ephakathi imali yokhamba okuyiyona into ebiza imali ukuthi noma ngabe umuntu usefikile usuyamsiza usubiza lo mali oyibizayo ayikhiphe lo mali kube yiyona lo muthi engikwenzele wona ukuthi awudonsi imali ihlala imali ingene imali okhambeni. Ungathi uyinyanga usebenza kodwa manje uzosebenza kungena umuntu oyedwa ngenyanga azokunika akhiphe lo madlana kube inyanga ukhala. Umuthi engithi umuthi wokhamba lo. Ngize lapha kule ndoda le isigubhu lesigubhu sala ekhaya sithi masikwenzela lesigubhu ngoba usibona sinegama lesigubhu sikwenzela masiqeda ukwenzela bese sinikeza igama laso oyothi uma ukhuluma naso siyokwenza lento oyifunayo. Ngoba usibona lesigubhu sithi masisenza ufika notshwala esisenza ngaso sidla utshwala lesigubhu lesi sidla nawo utshwala leli iwayini kuba lokho tshwala obukhethayo wena oyidlisa bona ngoba ubona utshwala buhleli la isona tshwala osibudlayo lesigubhu kakhulu lesi kakhulu kubantu abasezinyangeni kakhulu abantu bamabhizinisi siyabaphakamisa kakhulu. Baningi abantu namhlanje umsebenzi wabo ohlonishwayo noma abaphezulu abaziwayo namhlanje abanemali ngendlela abayifunayo ngenxa le ndoda le esiyathi masikwenzela yona bese sithi sinikeze igama oyothi uma uhamba oyosebenza noma oyokhulumisa ngalo gama ihambe yokwenza leyo nto le osilandele yona. Sisebenza kakhulu nje kubantu bamabhizinisi abantu abayizinyanga kakhulu siphinde futhi sisebenze kubantu abangabafundisi. Mangabe unebandla ufuna ugcwala ibandla lesigubhu lesiyakusebenzela siyakusiza kakhulu ukuthi ibandla lakho legcwale lande ngoba ukhuluma naso ngaleli gama osunikela noma ngabe sisikhanda la ekhaya ukuthi manje hamba lesigubhu siyokwenza leyo nto leyo oyifunayo wena noma lokho ozositshela khona sihambe siyokwenza. Asinabo ubungozi asilesigubhu asihlabi futhi asinazo isilwane esihlathela sona siyasenza la ekhaya ngendlela sisenza ngaso kuphela sikuphakamisele sona sisixhumanise nawe sithole sidla lobutshwala lobo obubonayo ubona utshwala esibudlayo lesi sigubhu kakhulu. Ke ngithi ngilapha eGoli mina ngilapha eGoli eJimistini okuyilapha engiphilisa khona abantu ngilapha eGoli okukakhulu ngithi ngichazela kakhulu abantu kulokhu okuyikhona okubaphilisa abantu okubasizayo. Umuntu kuye ngayeke kukhona izinhlanga la ekhaya mawufuna umuntu onebhizinisi noma usebenza ngabantu khona izinhlanga sesinikeza zona uma uthi amandla akho awakafinyeleli ukuthi ezefike ethole indoda yesigubhu. Mangafinyela amandla akho lapho lesigubhu lesi bayisikhipha ngo-15,000 kodwa noma ngabe ufike nalo 10,000 noma no 8,000
ufike ukhulume la ekhaya sikhulumele ngendlela esisenza ngazo uma sisenza sikhuluma nalawo madoda nanango umasheshe nesikolo sikhulume nabo sibatshele ukuthi ufike nemali engaka wena ufuna ukuzosizwa lento ofuna usizwa ngana noma uzokhandela isigubhu ufike nemali engaka sikhulume nabo ukuthi manje imali yakhe ayiphelele bazi nabo bahambe beyokwenza umsebenzi kulesigubhu beyokwenzela ngalendlela leyo uyafuna inhlanga ngoba zizo 4000 sikwenzela inhlanga mawenyanga noma unebhizinisi sikwenzela inhlanga lezi ka 4000 ehamba nesibungu sikwenzela inhlanga ehamba nesibungu ukuthi uhambe uyovula uyokwenza umsebenzi uye phambili ukuthi ukhona ukuthi uba namandla ukuthi ubuye ulanda isigubhu ngoba ukhona umuntu othi into ayifuna kodwa manje ashawa amandla kuba 4000 lokho kuba zinhlanga sekufaka emzimbeni ukuthi manje kube yinto evusa imali kuwena elanda imali kuba yona into ngathi kakhulu inanayo abantu abanceda kakhulu baqala kuyona begcina bekhulu ngokukhulu umsebenzi khulu ephezulu kube ilaba abahlushwa izitha kube laba abahlushwa abantu abahlushwa izitha mangabe unabantu abakuhluphayo la bekuhlupha empilweni yakho nayo indoda esiyayisinikeze yona sikwenzela ngoba nibona nje la ngoba ihlala inommese lapha phakathi yenziwe ngendlela yenziwe ngayo siyasikwenze le ndoda le eyohamba iyokuvikela noma ngabe kunjani iyona ekulwelayo le ndoda masiyenza ngendlela siyenza ngayo ubheke izitha lo uyena obhekela izitha uyena kubonela abantu abakulandelayo ungabazi wena kodwa yena yakubonela akulwele nabo sibaleke kakhulu kulesigubhu sibaleke kakhulu abantu abaningi futhi nasibasizile sibasiza kakhulu lesigubhu abantu abaningi abahlushwa abantu bahlushwa izitha masikunike zona umthakathi uyambona uyabuye ekhulumela umthakathi ayixolisele axolisa umthakathi aphethe ngokufa noma umthakathi ushonile obebhizi nawo masikunike isigubhu lesi asithathe isikhathi isigubhu lesi sifuna engifunayo funa silanda umuntu osewaziyo ukuthi manje othini usekhathele umthakathi futhi oyothi umthakathi mangabe esenikwe lesigubhu umthakathi mayesefile engabe esebuye ezokhala ukuthi usefile manje ngifuna lingizwe kahle la kulesigubhu lesi silanda umuntu lo muntu osehlala phansi ocabanga ukuthi ngiyayenza lento uyafika kodwa ngonyamula lesigubhu lesi sifike sikunikeze sona lesigubhu lesi umthakathi uyafa mayefile umthakathi uyasigeza siphinde siqhubeke nomsebenzi futhi sikuvikele ethini siyageza uma umuntu sesefile into okubulalayo siyageza ngendlela sigezwa ngayo uphinde siqhubeke nomsebenzi futhi kuvikele ethini ukuthi akusabaseka abantu abababhizinisi nempilo yakho siyabonga.